ngoba ukhanyisa isiwasho esilekelela kakhulu ukuhlambulula imimoya ukuze kuzokhanya amaphupho. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini izinto, amafasha abahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Ninabo udlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina banganodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umushana kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umushana wakofuze fulele. Kanti ke nanamuhla ngihamba ngedwa ngihamba nebhubesi. Bhubesi angikubingelele mne wethu. Nkosi yami siyabingelela kubabukeli bempunga yesintu. Yazi ukuthi mne wethu ufuna ube nesigubhu la. Yazi ukuthi ngizwa nje ngathi uthi ngashawa isigubhu angazi ukuthi indaba. Isigubhu lesi sezayoni. Lesizayo. Usungithusile uma ufuna kube nesigubhu ukuthi hey ngiyalingwa yini. Ngithi ngiyalingwa yini. Yabona Bhubesi bese ngithukile impela ukuthi hayi isigubhu. Ngithi usho lezi uthothi izichicha amafutha. Hayi cha uyaphlapha uzobuya nini. Leza ngiyona into yethu le. Mina nginethongo mina. Ayi bese ngithukile impela. Hayi lutho kuyakusukela nje amayibubu. Bengazi ukuthi vele uzonyanyisela. Abona leso ke sasezayo kusho ukuthi kufuna ufike naso Bhubesi. Usho kanje? Yakuba ngiyabonga futhi isithunywa sakho esidinga. Uyabona? Nasesontweni lakho sobe sishawa futhi. Awu, uthini manje? Hayi ngempela sobe sishawa esontweni lakho. Phela mina esontweni lakho ngangayi esontweni lakho. Wafika kukhona ngikutshela. Awu, nangu umuntu ngangayi esontweni lakho. Kodwa lona ngangingakho ngafika kugcwele ngale ndlela edidu Sathane. Wangibona mina lapho. Awu, uthi indaba uthi lapho. Mhlawumbe uvashe lesontweni. Hayi lutho. Lutho kusho phela ungabaza amandla ami usho njalo. Cha, ungangizwa kabi. Ngifuna ukuthola isiqiniseko. Kusho ungabaza amandla ami. Hayi hamba ohlola. Ngicela ukuhlola la kuwena. Uyazi umuntu angihlola. Mina ngiyaxoxa. Hamba ohlola uma ukuthi amakhetha engeke ngikhombisa into engekho. Hayi ngeke. Wabonani? Hayi ngeke. Asiyeke kanjalo. Nasi Isiwasho kufanele baphila abantu Bhubesi. Nasi Isiwasho mniwe. Yeah. Ukhanyisa. Umbala waso siphephule. Ngiyasihayila ke nami ngathi ngaqhuma ngaso lesi. Usho kanje? Mangibuka umbala waso. Sinazo zonke izinhlobo ze. Kodwa manje ngiyabona ukuthi la phakathi mina mangumuntu manje umuthi ongamsebenzeli nako ngathi ngibona umuthi lapho bese inhlobo zempela kusosichazele ukuthi yini yona le ngoba phela omunye umuntu Bhubesi mhlawumbe usindisiwe uyesindisiwe uthi mina umuthi angiwusebenzisi ngisebenzisa Isiwasho usiyasithola Isiwasho ukhanyisa hawu kwase kuba nezinto manje no ukhanyisa indlela ahlanganiswe ngayo kuhlanganiswe nempepho zaseyigaywa newethu ngoba ukhanyisa Isiwasho esilekelela kakhulu ukuhlambulula imimoya ukuze kuzokhanya amaphupho so la kuyimhlabathi le efakwe la kwase kuhlaniswa nezimpepho zagaywa kwafakwa nomcako nje ubona kukhona nokumhloshana kwafakwa nomcako okwenza ukuthi ke gcine kube ngathi umbala uthanda ungaqondakali kahle omunye umuntu uzozibuza Bhubesi ukuthi yini kuhlanganiswe ngempepho ezithile ezahlukene unalowo mbuzo nje ake ngimbuzele impepho ke phela ngithi sokhumbula ukuthi impepho siyayisebenzisa ukuxhumana nedlozi njengekhambi yebo njengekhambi impepho futhi iyayihlambulula imimoya ehlukile yamathongo namadlozi impepho futhi iyakusiza wena ikuhlambulule wena ngoba mne wethu kungenzeka uthola ukuthi ngelinye ilanga uhlushwa mhlambe into ethize amaphupho awakhanyi uyihlanganisele impepho nje ugeze ngayo uthola ukuthi amaphupho aseyaqala yakhanya so ingakho ke sifake lezi impepho indlela thina mesifundiswa ngayo silele ngalesi Isiwasho kwathiwa kufanele ukuthi zibe khona zonke lezi impepho ngoba abantu abazosebenzisa lesi Isiwasho abantu abahlukile omunye umuntu useyazibuza ukuthi hey wazongichazela kamnandi kodwa ke umcako uhlangana phi umcako umcako kanti unamsebenzi
Umcako umhlabathi nje. Yeah. Umhlabathi, umcako usebenza kakhulu kulabantu abanedlozi ekuthiwa idlozi elimhlophe. Ikakhulukazi abantu bangalako Eastern Cape, ithongo lakhona leli ekuthiwa idlozi elimhlophe liyawudinga umcako. So ingakho ke nawo sikufakile la. Ingoba sifuna ukusiza wonke umuntu ngokuhluka kwabo abantu. Ukuze naye ezothume lokhunja ibe khona into ezohamba ithinte leli thongo la imthinte. Yeah. Sona ke bhube simhlambe into esiyenzayo senzani busichazile lokho. Yeah, ukhanyisa kahle kahle isiwasho sokukhanyisa amaphupho. Amaphupho. Kuyenzeka ukuthi umuntu akaphuphi inhlobo, uyakwazi ukuthola lesi siwasho asisebenzise, agqume ngaso, ageze ngaso, aphalaze futhi nangaso. Ukhanyisa futhi uyasiza kubantu othola ukuthi umuntu uyaphupha kodwa uthola ukuthi manje mevuka ekseni amaphupho uyawakhohlwa. Siyakusiza ukuthi amaphupho akhe acace, ukwazi futhi nokwakhumbula amaphupho. Asingasayona asiyiphethe bhube silembenge nangoku umuntu manje ugcwele abantu ababukeli bempunga yesintu basabalela umhlaba wonke. Yeah. Bazithola kuphi unawona amakhemesi noma mhlambe okwamanje asatholakala endaweni ezithile futhi uyakwazi ukuthi ubathumelele. Right. I-online chemist soyivula. I-online pharmacy soyivula. But okwamanje lezi washo lezi satholakala uma ukuthi la eThekwini edolobheni or around kulula ukuthi ufike eThekwini ungayithola la eMphelandaba lezi washo. Ungayithola futhi esigodleni kwaMndengezi, ungayithola futhi esigodleni sakwaBhubesi eKrugersdorp eGoli. Uma kodwa kuukuthi lezi indawo lezi zikude nawe singakwazi ukuthi phinde sikuthumelele sona lesi siwasho lesi ngoPep noma ngoDHL. Asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshwe. Ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke sisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. What was that?